Hayi bafethu njengoba benazi-ke inawe upopile isifikile. Sifikile-ke lana emcimbini kaBongani Maduna engahambi yedwa ehamba nobumbano lamaciko. Nathi sikhona-ke sithe asizoyibonela ukuthi kahle kahle namhlanje uBongani uluphi lolu bumbano lamaciko ahamba nalo. Siyeza ukuthi hayi impela bayavutha phela. Ngithe mengihamba ngabona lapha udadewethu omdala ngithe ukuthi nje azothi qaphu qaphu asitshele ukuthi ubani, uphumaphi, udume ngani, uzokwenzani namhlanje. Ngibingelele ngokukhulu ukuhlonipha nokuzithoba, ngibingelele kubhuti uBongani Maduna okuyena osithathe wasibeka kule ndawo esikuyona. Ngibingelele no DJ bami no MC bami. Igama ke lami ngiyindondo yamavelase, ngiqhamuka le ezansi kwamaphumulo kwaNtaba ikhala amanzi. Intokazi ke le bakithi enomusa nje nothando nawona wonke umuntu, ecula nje umculo kaMaskandi, ibise idla ngokuthi estage iyazi ukuthi isuka izonzana. Mina ke la emculweni ngithanda wonke umuntu. Ngithanda ofikayo, ngithanda osemdala, ngithanda phakathi nendawo. Wonke umuntu osuke khona kimina wamukelekile ngoba nginalento yokuthi masamaciko kufanele sibe izingane zandawonye sibambane. Kunzima kumnandi masibona ukuthi umkhumbu yazika sizama ukuqukula siuphakamise. Yilokho engikholelwa kona. Ngifise ngathi namhlanje lokho kwenza ubhuti uBongani Maduna kungaba ilambu nakwabanye abasakubukela kude ukuthi masila emculweni akusho ukuthi khona ongcono kunomunye, khona omkhulu kunomunye. Siyafana, siyalingana ukuze siye phambili, saziwe, sibonakale, asibambaneni, sibe munye, sibe yiketango. Udadewethu ngoba ngiyamazi lapha einkundleni zokuxhumana, ngiyamazi futhi ukuthi impela ingoma uyayishaya. Engifisa ukwazi ukuthi kulonyaka usiphatheleni udadewethu. Kulonyaka nginiphathele ialbum yami ethi Sizwa musu ukuthi angikushikilele, ufuna ukubona inkomo kamawami. Le ngoma ngiqonda ukuthi noma ungathi angishikile ngibhekele okusala lento ofuna ukuyibona ukuyibona kodwa ngeke uyithole. Lokhu kuyisixwayiso kithina abantu besifazana ukuthi asingavumeli ukuhamba senziwa noma kanjani abantu besilisa ngoba egcineni wena umuntu wesifazane kuyaphela ngawe yena uyaqhubeka nempilo. Kuphinde kuzoba nengoma lapha ya ethi Ntombazana umuhle, ubuhle bakho kodwa bubi ngoba uxabanisa abafana. Ngizama ukuxwayisa thina abantu besifazana ukuthi musa ukuqoma kakhulu, angibeke nje kucace ukuze kuzwakale. Musa ukuqoma kakhulu, ubhanqa abafana baze babe u5 babe u6, akusesona isimilo leso. Kuphinde kuzoba nengoma laphana ethi uvume thonga lami. Le ngoma leyana ikhuluma nami nawe uma ngabe ukholelwa kubantu abadala, ukholelwa kubantu abangasekho ukuthi enakwezinye izinto ufune ukuthi noma izinto uzenza uwazi ukuthi awuziphethe kunabanikazi abakuphethe. Hayi bese kuba khona ingoma yami ke ethi thina sizinsizwa. Khona nginsizwa kuma ungibheka nginsizwa eyintokazi nama ngazi kodwa nje Ngike ngizwe kancane, ngike ngizwe nje. Phela thina sizinsizwa hayi labafana abancane. Phela thina sizinsizwa we hayi labafana abancane. Sasibashaya ethwasa, sibashaya ngoshameni, sobashaya ngengoma. Mina ke lo bafowethu intokazi yale phansi kwaNgoni angisabi, ngithanda wonke umuntu futhi ngifise ngathi wonke umuntu angathi mayenza into yakhe azethemba. Ukuzethemba ufuna kuqale kuwena kuqala, nokuzithanda kuqale kuwena ukuze ubonwe abantu bakuthande bakwethembe. Siyabonga dadewethu, ukhulume ngezinto ezibaluleka kakhulu dadewethu, ukuyiphatha nokuyinakekela umuntu wesifazane wazogcina ngeyethongo ezibaluleke kakhulu ukuthi na sonke siyindle emnyama. Ngithi siyabonga kakhulu dadewethu, sesidede indawo. Siyabonga kakhulu, uqhubeke, uNkulunkulu aza kubusise konke okuhlelayo nothongo lihambe nawo. Siyabonga kakhulu dad. Siyabonga.